Sifazane unamangceza amabili unonkloyi ngiyama lapho anginayo indlela yokuchaza yabo ngalento ukuthi hayi usuke hethekile amagama ezingisi la uvuna ngathi noma ukhuluma isilungu uthi ukugowa wabona wathi nje hayi ngiyagowa mke bengihila ayikho lonto leyo yini lelo kuphina kuphela kufinyeko lombuso njengamanje babukeli beSelect Africa TV emakhaya sawubona sikumukele iSelect Africa TV angikubingelele mvukeli olapho ngasekhaya igama lami nginguSenhlanhla uhlelo libukele ngalesikhathi sithi Inside My Story Season 3 isizini yethu yesithathu ngempela ke yohlelo Inside My Story la suke sikhuluma khona ngabantu obadingayo abantu abangashintsha impilo yakho abantu abangama road models abantu abazokusiza empilweni njengabe ibhizinisi osaziwayo nabantu ke abanohambo ukuthi la wena ngakhona isifundo nje osifunda noma ke khona ke ongakufunda kuye sikhuluma ke nodadewethu ngempela sambile siphuma le enkandla enhle ngokweholela udadewethu le nami ngoba ngiwasenkandla nje sithembe yena uSmele impela siyinkandla simthembile futhi ke akadlali imfundiso zakhe ezinhle ezifundisa abantu besifazane kuningi nje akufundisayo phinde abe umphathi wezinhlelo kanti ngaphambi kokuthi ke sigijime sekuye asikhumbuze mbukeli ukuthi sicela usilandele inkundla zokuxhumana kuwo wonke ama social media platforms wethu sikhona @Select Africa TV ungakhohlwa ungene ku YouTube like usubscribe uphinde futhi ucomment ngishilo ukuthi silandeke ngempela ke umafunga sewasenkandla oSmele nathi nje sithembe yena ntokazi uMashudula dadewethu angikubingelele angikwamukele ohlelweni lesizini yethu yesithathu wena ozozivulela sizini Inside My Story asikunika ithuba ubingelela ababukeli kulungile ngani zakwethu onibingelela uMashudula intokazi yasenkandla enhle inkandla ngokuyiholela bathi unoduma ngeqiniso fuzini nawe ukuthi hanga udlula besongela bethetha kasoza welele ngaphesheya bambone sengaphesheya abasale bebuzane bethe ngabondlule kanjani bese ngithi nama ngazi ngidlule kanjani namanje ngisamangele xanxa ke bhande lomshini qanso ngakhwela mbongolo ngisho ihashi lomjaso zelukhwele short division sibale sehle lifundisa lalela welokho njani khona la yithi khona ngomfa office ezesheli zizayiphuputheka zithi singabuyela emumva zibuyela amathe ebuyela kwaSifuba kanti yini lesenkandla enkandla ke khona thina uMashudula kunjalo hayi ngoba ngimtshelele umbukeli ukuthi dadewethu nathi sithembe wena usibone nje sikhona siyazi ukuthi noma ngabe insizwe ifika ithini sithi hayi uMashudula akakafiki akafiki ngoba phela nami nezinosonga zethu awufuni nazo angazi kwenzakalani mhlawumbe asiqale la sithando sami ubani uMashudula Mashudula intokazi yasenkandla enhle enkandla ngokuyiphebo kodwa igama lami lasekhaya uNcengani igama lami ngaliqanjwa ugogo shiya leli lesilungu enjela ngazi lalifa ubana ngoba ngahana mangabhabhathiswa kodwa khona leli lami engaliqanjwa ugogo wasenkandla kwesikamagwazi isigodi nje bayikhulu indona engaphansi kwayo uShezi noThekwane le hlaldakiwe isigodi sami leso ekhaya kwaSulumlomo emzini omkhulu emhlakuveni kwaMangubane kula mina ngisuka khona ufunde phi Mashudula ufunde eNtonge ngisayinganyana nje ufunde eNtonge wase eyoqedela iPrimary eMphalweni primary school eseyithubothini ephetho uDlamini wase high school yakhe eyofunda eMathola Mnyama iphetho uMrs Madlala eMathola Mnyama ikhona lapha enkandla iphasa kahle futhi iphasa kahle I'm sure bayiqhenya ngokubona uMashudula ukuthi hayibo nangu lo wethu eselapha ya mhlawumbe Mashudula ukhula nje uyazi mawukhulela endaweni yasemakhaya sikhula nje sitshela ukuthi funda sitshelwe ukuthi bawupheka ukudla okubi uzoganaphi akekho nje osuke ecabanga ukuthi ngelilanga uyovela ko radio uyoba ko TV uvela uyibona ukuthi awu into zeingane lezi ikhule kahle ngiyobekwe yini wena le obunayo usakhula emqondweni wakho ekenje wala ukhona namhlanje into engingakutshela yona ngami ngiyazi abanye abantu bathi uMashudula kuyibhinqa njalo noma ngisithanda izolo nginjalo kodwa ngikhule ngiyowesifazane noma nginganyana nje iyayicula igospel ayibo bese ngihamba umvalelo wangikhipha isikole ke mvalelo ngize ngilove esikoleni ngilove ngiyakhumbula ngifuna grade 12 uyangibuza umemagwazi uthi uphuma phi wengane yazi singoba izilishile ngithi hey wendoda bengisemvalweni lapha ngaphesheya ngimkhombisa emakhabeleni umbhalela ngokuyinto zami ilento ihamba ifike ekuthenini
ngangiyithanda into enezizulu phakathi futhi uma ngabe kuyimemule udwende kuyaziwa ukuthi mangikhona kuzokhishwa isikole la angisini ngiyebula yabona ke so kwahamba nginalo lolu thando lesinto uyabona benginomuntu ohlala nabantu abadala ngibabuza kuyini lokho yabo kusho ukuthini lokho into enginesho yayo engangiyenza ngisengane kulengisa abantu ngizikhanti istory yabo lento yokuthusa lento yokugcoba insizwa uhambe uyothusa abantu bengiyenza leyo lento yokwenza izikeshe esikoleni bengiyenza ngibe ngivuke iconze kodwa ngiphinde ngiyenze yabo so uthando lalento le entertainment lokuba nje ubuka saziwayo ukuvelela kuyinto zami vele but ubona mfoqi into nje bivele kuwe segazini okay ukuthi mawukhuluma sikubuka ukuthi okay uyakhuluma uMashudula kodwa manje hayi lentokazi indlela ekhuluma ngayo ngolimi lwakithi isintu njengoba usho nje ukuthi abantu bazawa uMashudula ibhinqa uMashudula yabo yini le ekwenze wathi kukhona konke ukuthanda izinto uthanda ukuthi ngelanga uvelele but uthi ake ngistike lokho okuyimi nokuchaza mina njengoMashudula enye into esilimazayo thina njengabantu nje ngizothi thina abantu ikakhulukazi bendle eminyama sithanda ukwenza izinto bese sicaphuna kulaba bezizwe ngokuyitshela ukuthi siphumelela ngalo limi lezizwe kunomne wethu uGodolo uke wakhuluma wathi ulwimi luka Victoria kwakuwulwimi lethu lokuthi sikwazi ukuyocela iphalisha uma ungayili ukuyocela iphalisha alikuphoqi mina into eyenza ukuthi ngithi nginjalo bese ngiqinisa la kumina kakhulukazi angifuni ukuphila impilo eyamanga angikwazi ukuphila into eyamanga ngoba once waqala waphila into eyamanga ufuna uhlala zonke izinsuku uya rehearse mina mawuthi angenza icontent ngayenza ngisho la ngivele ngewindi manje uyabona mase ngiphila impilo engayona yami sefuna ngirehearse konje ngizothini usune stress kanti uma uphila impilo yakho wenza into yakho mina ngiye ngisho ngithi mina nje wesifazana owenza ivideo edla ukudla erank ngingenankinga nje ngikuxoxa ukudla kwamakhosikazi lapha yeah usupport abanye abafazi abafazi wini abafazi Wini-ke ngabafazi lapho. Mhlawumbe selapho ebafazini Mashudula yini le ekwenza uthi okay as much as ngikhona ebalazwe njengamanje but ake ngigxile kakhulu ekutheni ngiqoqomezele abantu besifazane ngoba iqiniso lithi icontent yakho igxile ekutheni asifundisane angazi noma ngabe ngisho wrong yini mangithi kahle kahle ukhuza izinto esezenziwa abantu besifazane uphinde futhi ubuyisele isithunzi sabo ukuthi uzuba umuntu wesifazane oqondile isithunzi sakho sibuyise kanje yini le yenza ukuthi awube umkhulumeli noma ke ube umuntu oyala abantu besifazane kunento ethi thina abantu besifazane sikulesi sigaba sempilo la khona umuntu wesifazane kube ngathi izwi lethu azizwakali yabo uma ke washo into umuntu wesifazane kuvele kuthiwe hey wacishwa indoda ngoba banalento yokuthi umuntu okhuluma into ephilayo ephosile umuntu wesilisa ngathi mina no yazini mina ngikhona ngenkani yami ngizoyisho lento engifuna ukuyisho ukuthi abafazini ifika kanjani kodwa ngiyazi ukuthi kubona labo kunedlanzana elicaphuna okuthile kuyo yonke into ekhona emhlabeni noma ungenza kahle wesise kunabantu abangayizwa kahle lonto bese kuba khona abayithandayo yes kodwa uma kuyiqiniso kunento ethi iqiniso lihlezi likhulumela akukho la kusuke sekufuna khona uchaza iqiniso lona lihlezi limi njalo nje umuntu ofuna iqiniso ulifica limile linjalo libaba linjalo mina ngiletha nje linjalo ukuthi ma owesifazane unamangceza amabili unonkloyi ngiyama lapho anginayo indlela yokuchaza yabo ayilento ukuthi hayi usuke hethekile emagama esingisi la uvuna ngathi noma ukhuluma isilungu uthi ukugowa wabona wathi nje hayi ngiyagowa mke bengihila ayikho lonto leyo yini le kwenza ukuthi ungasabi ukuthi bafethu cha iqiniso alime uyazi ukuthi uma umuntu okhuluma iqiniso awuthandeki kuyiqiniso lokho uma umuntu okhuluma iqiniso kuhleze abantu bezobheka okungale kwakho yini kwenza ukuthi mina ngenkani yami mina nguMashudula bantu besifazane ngithandeni noma ningangithandi but iqiniso ngizonjalo njengoba lenjalo inhlanhla enkulu ke noma okuhlukile ngabesifazane abalandela uMashudula mhlawumbe abancane abangamthanda uMashudula bangithanda khona nginjalo beze bengitshela noma uMashudula ubusijikele nje kodwa sikuthanda unjalo uyabona ngithi hayi ngisuke nginithwishila nengane phela uyayisho uhamba kahle wabahle futhi uyikhozi uyibuyisele endleleni kodwa kulento yokungibuza ukuthi yini ngingasabi kahle kahle empilweni mhlawumbe zimbalo izinto ezithi mayifika kimi ngibe nefear
kodwa into edala lokho indlela engikhule ngayo ngikhule ngisaba ngithukizanya yabo uma ukhule ungakhulanga kahle kuyakusabisa ngase ngathi mina isinqumo engisithathayo angiboni khona into eyobe ngisabisa yabo kuze ngizokwazi ukulapha le yanto enginayo emqondweni iyemvelaphi yami yokukhula kwami ithi njengamanje ngithi mina ngiyalwisana nokusaba ngoba ukuba ukusaba ngisakugodlile ngaba umazi uMashutula. Mhlawumbe mabuyele emuva ukhuluma ngizwe ugogo ngaze ngimuze umama kaMashutula ngaze ngimuze ubaba kaMashutula yini le yenziwe intombi endala yenza ukuthi angazi noma ukhohle noma kugcina kungafika emqondweni wakho ukuthi ubeka abazali uyazi uma sesila phambi kwabantu ngisibeka abazimali nobaba ibona yini wena lethi ena ugogo wami no yazini kahle akuyena ugogo umakazi wami uthando malume. Oh malumekazi. Kodwa ke ugcine samukela simbiza ngogogo ekhaya usegogo engane. Kodwa mina nje akanankinga. Enye into abantu abangayazi ngoMashutula kuyangihlula ingakho ngicaphuna la magama asembengeni la wesintu. Kunamagama engihlula ukwabiza ngazi umalumekazi into ekanjalo yabo. Ugana umalume wami. Yes. Ugana umalume wami mina ngowesifazana ongakhuliswa ngomama. Okay. Ngowesifazana ongakhuliswa ngomama hayi ukuthi lapho uma webalekile nani cha wengekho angimazi mina umama. Ubaba niyabazi abantu besilisa umuntu obekhona engekho. Yeah, umuntu obekhona engekho. Ubaba mina ngimaze nje. Nakhona mangingaphosisi 2000 ngishone nigogo 2004 ntwana. 2004. Yonke indawo. 2004 la kwashona khona ugogo wase umakazi eyomphoqa ukuthi angithengele uniform ukuze ngizokwazi esikoleni. Ngimazi ukuthi ubaba kodwa ngingenayo isho. Yabona nto le. Baba na point. Why actor ngathi akangazi yabo. So ubaba mina ubaba ngimazi eminyakeni emithathu endlule. Besisanda kuba naleyo bond. Nakhona edalo ukuthi mina nga decide ukumxolela ubaba kuze mhlambe ngizoba right emoyeni. Yes. Ezinye izinto ngizenza ngedwa ngezizathu. Ngathi no yazini emaphutheni kaba bonke awuthi ngivele ngimiyeke. Angifuni ukumbuza ukuthi kwenziwa yini, angifuni ukumbuza ukuthi kwadalwa yini kanjani njani. Kodwa kukhona engakusho. Ngase ngathi mhlawumbe ubaba meyiphinde liphinde iphuthe elifana nalelo futhi ngiyobe sengivuma ngalelo langa ukuthi ubaba nginayo. Njengamanje if ungamind ukushara nathi ni right nobaba. Akasekho ubaba ushone ngonya udlule. Okay. Bese si right kakhulu ubaba bengayena ubaba onemali baba beyiphuzela. Kodwa babe ngithanda ubaba ungithandile wazi washona kule minyaka emithathu. Akekho umuntu obethi mayebona ubaba angazi ukuthi ubaba uzala mina. Kule minyaka nje emithathu endlule mangikhuluma nobaba bungathi ngikhuluma nomfowethu ngithi uyayimana phela sikhokho into ethile nethile beyimpintshi. Nanokuthi untwana ukhazini wami umzala wami kodwa usisi indlela esikhule ngayo ubaba ubaba ngisho umntwana kule minyaka le kwazi ukuthi uzala mina nontwana. So intokazi yangu bane le engikhulisile ngaze ngaye lo Mashutula okhona njengamanje beshaya kugogo kabi akekho umuntu bengazi uma ngubani uyashaya pho inkani akayiqedanga ngandla mina mhlawumbe ngishaye kathathu mina ugogo beshaya untwana mhlawumbe ugogo ngishaye kathathu yabo. Ngiyakhumbula okokuqala ugogo ngishaya ngangafuna ukubamba amakhizane enkomo okay wangishaya ngidubisa inko wangishaya ngidubisa inko qhamuka umalume angiyeke ungishaya. So yeah ngiyowesifazana okhulele ekhaya kama wakhe ekhuliswa wesifazane naye owafika ezogana wamkhulisa waze wayilo muntu oyena namhlanje. Uqala kwami ukuthi noma ngisenkingeni kukhona into ethanda ukungi-affect kube khona umuntu othi ngeke ngivume uyena ugogo. Ekhaya ke mina obemncanyanyana ngomzimba so mina nje obengakanyana ngishiyelwa wontwana ngaqala ngawashela mina ngangiwashela ngifuna grade 1 kwaze kwa grade 5 kodwa ngithe sengifika komalume ngo grade 6 ka grade 6 ngase ngiwashela. Kunezinye izinto engingakwazi ukuzenza kuze ube namhlanje ngenxa ukuthi babe ngenzela yabo qanda. Ngaqala phansi ngaphathisa okwengane lokho engakwenzelwanga mina ngiseyingane. Yes. Base bebuyisa lento ukuthi ngizoba ingane kodwa sengimdala. Ngiyakhumbula ugogo benokuthethisa untwana noma semvalelweni yabo. Thothi semvalelweni sengibuya ngishaya lezo. Ngihamba ngifohle endleleni angiboni. Nakangishiya nje ugogo uzotibele emvula ningaka.
Eyintwana kade washa mfethu. So Mangitheza ngayilahla inkulu endleleni ngathi ziyasinda mangangishiya ngiyayishiya ngithi ziyangisinda. Athi ugogo hamba uyilanda. Makadla lo hamba uyilanda. Abe ngithuka yonke indlela. Kodwa nje ya mhlawumbe enye into eyenza ukuthi ngimbeke phambili kuyona yonke into ekhona. Yes, umbeke phambili kuyo yonke into. Mhlawumbe kunomntwana mashudula obukele njengamanje kunowesifazane kunowesilisa obe nemumva elingekho lula njengelakho. Kodwa njengamanje uya give up. Njengamanje uthi no man. Yini wena le ekwenze waphikelela? Wathi kukhona konke okay ukhona umakazi uyangikhulisa angingaphikelele angifoshe angiye phambili because abantu abakwaziyo nabantu abaphilile nawe bayazi ukuthi umashudo lusukaphi yini lethe ena ngizokhohlwa yikho konke kodwa ngifocus ekutheni ngifuna ukuya lapha ya enye yezinto ngathi uma kukhona umuntu wesifazane kakhulukazi ngiyazi ukuthi abesilisa kodwa ngoba mina ngowesifazane okhule lapha kulolu ukukhuluma ngento oyaziyo ngathi mina uma uwesifazane okhule mhlambe engenabo abazali njengami yabo ufuna ube nento ikakhulukazi uma mina ngikhuluma engekho angimazi ubethandani kodwa ngakhetha ukuzakhela ukuthi entweni engiyibona iyimbi hleze noma emehlweni akhimbi ngikhulene nginalento ethi uma uyaphila yabo uma uyaphila benginokubika uthi ngiyabika ngihlele ngedwa ngithi ma ukuthi angazi kodwa ngikhule mina ngisiphilisela yena emqondweni wami uzakhele isithombe ngazi ukuthi uma akakufuni ke lokho mhlawumbe ngiyazi kunabantu ababelindele ukuthi mhlawumbe ngisafunda isikole ayi kuzomitha mhlawumbe ngangiphapheka kakhulu esikoleni kodwa angizange ngize ngimithe ngoba nganginento ethi hey uma ngobe ngimphoxa and ugogo ubeshaya nkosi yami gogo ubekushaya usamiswe yishe la kulande ngempama yabo so ngayikhandela isithombe sokuthi uma mhlawumbe akakufuni into ethile uma kukuhle ngithi ngiyethemba ukuthi ujabulela ikhona iyona into eyangenza ke ngakwazi ukuyibamba kuze kube ilesi sikhathi ngibe mdala noma kunzima ngithi no vele kuyenzeka into kanjani nanokuthi angifuni umuntu mengena ababazali ayidabukela yes elinye iphutha esilenzayo lelokuhlala ke khoneni ke usudla inzipho ke saya kunabazali mina ngikhule bembalwa abantu abazothi anginayo mama indlela engangiyona indlela engangistrong ngayo namanje basanda kwazi ngoba sekuye kuvele masine inkulumo ezifuzelezi kodwa bancane abantu abazothi anginayo mama ingoba angikubeki phambili ungazidabukeli leso simo kuso ungasibeki phambili sona ke sokuvimba mashudula mfethu ufika kanjani manje sesikubona usumashudula le phezulu mfethu sakubona uphethe inhlelo siyakubona uya trend siyabona abantu bayamthanda umashudula lolu suku nje day 1 owathi ke ngiyadecide ngithatha imthwalo ngeThekwini yakufika phi lento yokuthi ke ngiqashula yonke into ngiyala ngifuna ukuya khona kahle angifuni ukudlala ngathi ngani ngoba into eyenzakalayo umuntu esethi ayi yabo lento ifana nokuthi kuthiwa waqala lento kuyibondweni ekhona ngaqala nje manje ngiqeda isikole ngabona kunengoma engicula mangiyemfuleni yakwenzakala kunesikhathi la ngangise Transcorp ngiyibhorekele nje ngizenzele ivideo ngithe ekhe ngithi mina sokuma mkambe kubona ayimfuni umfazi ophuzayo lengoma usumisa umphokolo katshwala nje uthi yimi ngabona abantu bayithanda kodwa ngase ngiyenkandla edolobheni lenke yangakithi ngifike enkandla ngithenga ukudla kaMashezi lapha kunomama Mashezi ngithenga ukudla lapha bese ngithi ababheka abafazi bayibula bayadidaka abafazi ngithi umgqabhezi uyeke intombi ekuthengisa ostairs into ongayazi pheka uba funa lokho abafazi ila khona ke abantu baqala babona ukuthi kunomashudula nangithi ngiyeza abantu bangifonela ukuthi hayibo nakho ugcwele emhlabeni so mina benginawo TikTok benginokungena nje ngizibukela ngicreate amakhaya ngiyidelete yabo kodwa emva kokuthi ngipost ngabona ukuthi abantu bangithanda nginje ngathi no yazini ngizoba njena ke mina okay kodwa la ihamba khona ihambelele ibanga lokuthi uthuka usubona umashudula bekunohlelo luka Gay umfaka Ncube umbuso wamaciko umbuso wamaciko iMaskandi Friday ila khona owathi mebuka naye ivideo yami ngiyakhumbula uhlelo lokuqala wangifonela be live ngoba belenzeka live wangifonela kukhona la kumele ngiphawule khona wayesethi ngokulandelayo uzobalandela abantu lo mashudula ambekela indlela engangithuke ngayo ngibuka amakhamera ngiyaphi lana mina uthi ugeke kimi hey hlala la wena lento le uzoyenza yabo
uhlelo lalukhona ngalelo langa kwakufalabo nomuntu uyenziwe. Okay. Engingaphosisa ukuthi abantu balithanda kakhulu uhlelo langa lelo langa. Ngathi sengibuyile lapho ngabuka i-following yami ku-Facebook kakhulukazi. Mangibuka ku-Facebook lanyuka izinga labantu abangifollowayo. Abantu bafuna ukwazi ukuthi ubantu mashudula lo. Ekusukeni lapho uge wazokwenza umcimbi ombuso wamaciko. Mayisuka lapho uthi ayilalelwe mashezi ngifuna ube khona lapha ngithi mina we hayi. Ayisuqala enye into manje. Ayisuqala ngibe ngayini mina station. Kodwa wathi lalela mashezi mina ngoba ngikutshela. Ungakwazi ukuyenza lento le. Kule yokuthi umbone uma shudula. Nginento ethi mina emhlabeni uge waba neqhaza elikhulu ekutheni noma shudula bambona abantu. Ngoba abanye abantu bangibona kumbuso wamaciko la ngathi mangehla khona stage ngingenayo ishow yokuthi ngenze kahle uma ngehla mina ngamfice sengilindile wathi wenze ngakhona yabo okuyinto eyayingajwayelekile ukuthi ubone umuntu ozothi ungayenza lento ngoba ezinye izinto esizidinga emhlabeni ukuthi ungayenza mawusiyenzile athi usuwenze ngakhona hayi kubuwenzile nje impela awusayithola imphumela yeah waqala wayiphatha inhlelo wakhulu mashudula umashudula wawushaya ushunu wenkani yakhe sakubona kwaze ufike ekuthenini ke nangu ke manje umashudula eqondwa insizwa yalapha kithi ubaba yey yabona umuntu osanda naqoma ungabona la yafika la insizwa yakithi lapha kwaMavundla yavele yayiqonda le ntombi yini engathi yaringa emqondweni wakho uthola nje and I don't know kwaba i-call noma wabona nawe ku TikTok ukuthi uyafuneka kwaTotisani kwenzakalani lalela ke ngihlele ngizwa abantu lobe ngifonela amashudula kunenye insizwa la elokuzeneni ngiyabuza ukuthi ubani yena lo yabo phela mina ngiyisa ke ngiyaziyo ubani lo ngijwayela kabi inkulumo yami yokuqala ngokuthi ubani lo ngijwayela kabi lo bangathi ukuthi hayi kunenye insizwa la bangitshela ulungisani bla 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 umuntu owangichazela kahle wathi lo wenkondlo ukhosini kanjani bese ibuye ekhanda lami mhlawumbe abantu ngabachazela ngosuku lwethu lapha eCash Fontaine ukuthi yabuye ekhanda lami ukuthi benginombuka nje nami njengensizwa ethandela isintu ngoba ngowesifazana othanda isintu ngacasuka ngacikeka ngithi uyangijwayela kabi ke lo ngithi lo mfana lo mfana unginika abantu ngazongimemeza ukuthi uyangijwayela kabi nje ngoba phela mangaphosisi wengaqala ukwenza le yanto ngabona ukuthi ubhorekele kimi ngathi ukuthi lo bhuti uyibhorekelele nje nakhona ngangaresponda kwaze kwafika la ekutheni sekumele ngiphendule khona mina bayazi ke abanye abaningi awungabuya ngizalo ubaba athi ubhuti abantu angangijwayeli nje into engayiboni kahle awaphikelela ngiyakhumbula ngoba naye unenkani yakhe nami neyami yabo nami ngithe yake omunye umuzi ayingeni komunye umuzi hayi kodwa yangena kaMavundla untwana lo wathi ngiqomile nakho ke untwana losuka sekuphi manje lapha go live ku TikTok usuthi baba usithi wevundlazi usuke kuphi untwana angikhulumi nengane untwana uyazi ayikho into engayibuzwa ingane mina cha angithi untwana uwe khona phela ngeke ngibuzwe ingane lapha ngani untwana nje uthona waqonyisa untwana hayi manje mase kumnandi untwana sekuyingane khona phela naye not like kho kodwa khona untwana uyazi ukuthi enye into abantu engathi ngifuna ukubafundisa yona uma ngabe bebona uzwana lami nontwana akukho la khamba kungafiki khona ukuthi ngimdala kunontwana untwana uyakwazi lokho sizwana impela kodwa uyazi la ukuthi umela ahambe emela angaweleli ngale mina ngizokusho namhlanje ukuthi khona abantu abazi ukuthi hey ave khululekile usisi wakho kusho ukuthi intwana uyadela untwana mina azangitshela uyojona akaze azangitshela futhi ngeke mina ngangamfice eseyimisele efake nesikhwama ngasibona kodwa ngayithulele angibuza ngalutho ngayizwe sefone hayi usisi usefike ngayimlo manje ngaphela uyodwa ukuthi ungijwayela kabi beno boyfriend wakhe loyo so into engiyishoyo ukuthi untwana uhleze ingane kimi naye uyazi angeke azangifice uyohlala ingane kodwa kunjalo akusho ukuthi kimi ngenze noma yini indlela engifuna ukwenza ngayo ngifuna ayazi naye ayibone ukuthi usisenza kanje sinayo sisomdala uhlala eGoli kodwa
uzwano lami nontwana kusuka sisebancane sakhula sasabangaka. Sakubona ke dadewethu wenza into engakaze yenziwe. Wenza into engicabanga ukuthi osisi bethu abasilamayo abancane bafunde okukhulu ukuthi yini ukushelwa. Uyazi esikhathini samanje sekukhulunywa lapha ku WhatsApp wena uyigolozelile insizwa wayigolozela ayikwazi waqhamuka kuntwana walamula. Mhlambe ngabe lokho kwenzile kukushiya na yipi i-challenge kutheni abantu abancane bafunde. Lokho engikwenzile banokungibhalela ikakhulukazi laba abasebancane. Uzothola isimanga ukuthi ngibhalelwa ngisho omama bashadile. Uthola ukuthi umama uzothi wengane nami yazi ngishadile kodwa okunye ngiyacaphuna nami kulomgodla wakho. Kuyangithusa ke mina ngoba ngiye ngithi kokunye ngiye ngenze nje ngingayitshela ukuthi kodwa kule yami noba Mavundla ngithe noma ikhona ngifuna noma ngenza into ngingayenzi ngidelelile mina mesa esangicela sacela uthando vela yikho into engizwe nginceke umuntu wesilisa mase acela uthando. Kodwa uma ngabe sekufika la ekuthenini nasengimthandile sekufuna into nento engiyenzayo ngazi ukuthi iyamfaka yena nendlela engiphendula ngayo ifundisa abanye abantu besifazana ukuthi umuntu wesilisa umphendula kanjani ikakhulukazi mase esigabeni sokuba yisoka lakho. Kahle kahle niyakhe imishado manje senakho imishado ngiyazama nakhona niyazama bafethu sothini nenda ukuthi ke mhlawumbe ngiyazi mashodula if singakhuluma nawe ngingashonelanga mhlawumbe ngizwile kuthiwa unephasela futhi khona la uphuthuma khona iphasela lakho uyolanda khona mhlawumbe ke sesiphetha nje dadewethu uze ngalisha yaphuba kunephasela ezayo inkulu into ezayo abantu abalindele mhlawumbe ke siyazi ukuthi ke manje i-suitcase bayeza siyenza silethile mhlawumbe ukubeka nje umuntu ongazi ukuthi ngaphela khona abantu ufakazi abayikhulele kugola abangayazi indaba yama-suitcase libaluleke ngani nanokuthi ithukele nani. I-suitcase into ethi uma ngabe useyintombazana uhlala kini nginelungelo lokukhinda mina. Nginelungelo lokugqoka into eveza umzimba ngivezela amabele mangifuna ngoba mina ngimkabana ke ngiyasaba ukuveza umzimba. Kodwa nginelungelo. Kodwa uma ngabe usowesifazane osekhombile ndawana thizeni kwathiwa umashudula oseqomile kwaMavundla bazoletha i-suitcase. I-suitcase ke leli lisho ukuthi abakwamavundla kahle kahle umuntu oqomile wesifazane akaphuma ekhaya. Awuhambe emcimbi awuphumi nje kuthiwa ubuye ememulweni njalo njalo bese kuthi leli suitcase lizokukhipha ke manje endlini bese likunika nendlela yokugqoka ukuthi wena usugqoka kanjani eyenza ukuthi ngisho wesilisa osenesifiso sokukhuluma nawe uthi mawuza ayibonela ukuthi no loya akuseyena ukuthi khona la isekhombe khona ingobe ethe ukwelula kodwa ugqoka ngendlela abafisa ngayo abasemzini wakho. So dadewethu ufuna usitshela ukuthi wena usuzogqoka ngendlela ethanda ubaba Mavundla. Nika baba. Manje ngize lapha ngakithi ugqoka uDon Touch. Angazi noma uzobe khona kodwa nje usuzohlala unento yakho nje. Niyawugeja nena uDon Touch. Awuchazi. Umuntu wesifazane oqomile ufaka iduki. Okanye iduku iyafaka. Iduku, okay. Okanye afake into ayibizwa ngani konje lento kudala? I-face cam. I-face cam. Bese efaka ijacket. Iyona into enze umuntu wesifazane. uDon Touch esinye isigaba sika Don Touch. Awusiphi? Ngonichazela ngani la? Noma siyobona ngaso. Siseza ku. Siyenza. Siseza sika Don Touch. Hayi mina sengujahela lapha ku Don Touch. Sekuthiwa nje Don Touch. Siseza ke, yeah. Okay, mhlawumbe ke dadewethu sesidluleke lapho yini singayilindela athina amaphupho kaMashudula empilweni yakhe nje elandelayo yezumendo usutholile but uMashudula usenamaphupho akhe ke njengamanje athi ngisafuna ukwafeza. Efisweni zami zonke ngiyazi ukuthi mhlawumbe abantu bazothi uMashudula uzothina thina ngiyakuthanda kwasemhlabeni njalo njalo. Kodwa isifiso sami ukuba umama einganene engabanga lithuba lokuthola uthando lika mama njengami. Yes. Nganginesifiso sokuthi ngibe nendawana thizeni la ngiyogcina khona izingane ezingenabo mama. Ngibo umama kuzona ngoba nami ngikhuliswa wesifazane
owayengangizali kodwa nginazo zinjalo ngiyikhulise ngendlela yokuthi ngibe umama into ebalekile uma uwesifazane ukuvumela ingane noba kuthiwa awuyizali ikwazi ukukhuluma nawe esigabeni sokuthi bingakhuluma nonina ikakhulukazi enganeni yesifazane ngiyafisa ukuyibona ngelinye ilanga ngiseyinhlelweni la khona ngiyobe ngitshela besifazane ukuthi nami ngandlula la ngoba hayi uthi kuhle konke ngami yes nami ngiwile ngavuka ngayithuntuta yes ngiyafisa ukuyibona ngowesifazane olingisayo kwakuyiphupho lami ke lelo ngisakhula kodwa ikakhulukazi ngiyowesifazane oguguzela abesifazane ukuthi uma ufuna ukufika la uyakhona uyafika ukuwa kusho ukuthi awusayi yes ukuqhuzuka kusho ukuthi ungabisavuka yabo uma ngabe ubone ngathi lapho kuyanyukela kusho ukuthi awukho umehlelo noma likithafa noma ngayinini la ubhekana khona nomzima thatha njengomuntu onyuke emdonzweni umunyuke emdonzweni akwenze kungabe khona into ethi ngci esifubeni kodwa mawazi ukuthi uyaphikelela noma usuguqa ngamadola kunjalo injalo ke indaba yena ke uMashudula bakithi sikhuluma nayo intokazi mhlambe Mashudula uyasimema yini ikesi esukhisi ngithe mina wozana lapha ePortland angibafuni abantu besifazana abaphuzayo uNkulunkulu wami hawu kanje hayi laba bayaphuza laba ngaze ngidinwa ngise suitcase ngiyadala kodwa into engiyifisa ukuthi babe khona abantu abafisa ukuya okay lizobe lisenkandla kodwa sonazisa ukuthi iphi indawo lizobe lisenkandla onesifiso sokuza wamukelekile ngoba kuyinto yasemhlabeni ayitho bothando lethu nobaba uthando lodumo lwasemhlabeni uthando leSouth Africa olubusayo hey liyabuza ulangenwa na hayi kodwa liyabukisa bafethu ngathi ulangenwa na iqembu elibusayo kuningi kodwa liyabusa namhlanje ngizwa kahle Mashudula ngaphambi kokuthi ke sikudedele awakho nje amazwi okugcina kubantu abakuthandayo kubantu abakusupportile kubantu nje abasha nabadala sesivala into engayisho ngifisa ukuthi kubantu abathanda uMashudula noma mhlawumbe kukhona la ngihamba ngiyathele khona ngishayise ufuna bazi ukuthi awukho umgqomo labo ngilahla khona uma kukhona la nginyathele khona kabi osukwini la namhlanje sebeyothola indlela yokundlulisa lokho ukuthi cha bengaqondile bengindlula nje mhlawumbe lento ifana nasesontweni ukuthi umfundisi ashumayele kanti inkinga leyo ubhekene nayo ngalelo la ngibone ngathulwa nawo ongangixoleli kusho ukuthi sorry kodwa into ikakhulukazi ngifuna ukubonga abantu abathanda uMashudula ngibonga abantu abahlezi bengiseka ngaso sonke isikhathi nabasupport ubaba hey ubaba phela ngeke asayi ngingalivalele ngaphandle mfethu iSelect Africa ngifuna ukubonga umsebenzi wenu ngoncome futhi ngihlezi ngisho ukuthi nenza into encomekayo ngoba siyanibona njalo njalo yabo endaweni la khona nisuke nibona kuhlanganyelwe khona nani niyavela muhle kakhulu umsebenzi wenzayo niqhubeke nje nesiphakamise nathi siyabonga sikhonzeleke kubaba ngizokhonza hayi sizwa kahle utholakala kanjani ba ukuthi ukhona bakudingayo ikakhulukazi einkundleni zokuxhumana uMashudula uyatholakala einkundleni zokuxhumana nje Mashudula opakile ngangifuna ukuthi yabo ufuna opakile Facebook nje Mashudula opakile Instagram noma ungekho active kangako but nje Mashudula opakile TikTok @nje Mashudula ngeke nginike inombolo laba bazamula kabi ngo11 Navele bazamula uzingoli abe ushef ngo11 anginayo ifoni ngoba phela manje nobaba Mavundla phela usezoze khona ubaba usezokhe Siyabonga kakhulu sisi ngesikhathi siyakathi kosama umuntu omatasatasa siyabonga ke ngesikhathi sakho ke uNkulunkulu akubusise sikufisela ke nenhlahla emindweni okuhle nomuza ngisazocabanga ke mina ukuthi ngizoba wasenkandla noma ngizoba kaMavundla angithi angibona phela mina ngila uyisa ke lokho ngoba phela ngifuna ngabungala kanjani ngishintela bakithi uzihala ngakumina angithi manje mfethu ubafo wasukwakha ngale ayihamba ke nabasemzini wakho okay kanjalo hamba ngalena ngithembe wena kodwa kuyafana noma ungale noma ungala kufana nokuthi umina kodwa hayi ngoba phela sobe size
Alright, injalo ke indaba ngishilo ke bukela ukuthi ke masikhuluma noMashudula bakithi kungashona ilanga. Sibongeke ukuthi ke uthe waba nathi ohlelo lethu lokuqala nje yesizini yesithathu Inside My Stories. Ngene phakathi ke ngempela ke empilweni kaMashudula. Uyena ke besikhuluma naye namhlanje. Ungakhohlwa ukusilandela einkundleni zokuxhumana @SelectAfrica kuyo yonke indawo. Kanti ke futhi ungakhohlwa ungena lapha ya ku YouTube, ulike, usubscribe, uphinde futhi ucomment. Mina nginguSinenhlahla le Inside My Story ku Select Africa TV. Till next time.